Mañana karikoti mo marame. You been the one, my love. Diamond walking molly. Chinelene wash the coli. Ungibekale inhliziyo ngaliphimbo lakhe lipholi. Your ex-man looking at me funny and I got it to me. Mongamtshela ukuthi masengube I'm different thing fane bube. Ngiyazi zongzong mara nginandaba. I can put you on wana ngawunyala thengele nemoto noma nje singayilanda. Sifike naphesheya sidle imali emalanda baby. Akasihlangane soke simtshele uMabhiza nansi indaba esuka ngapha. Ubongiphatha kahle bayakusaba wena mame. Ubongiphatha kahle bayakusaba wena abanye. Nathi ungahloniphi kakhulu ekhaya siyakhona. Somndeni wakwamhlezi siyabonga namhlanjena kulolu suku olufikile. Sanibonani. Zithi izaga 14 owesifazane uhlakaniphile yakhe indlu yakhe. Zithi kodwa oyisula uthi noma eseyakhile indlu yakhe aphinde ayidilize yena ngezakhe zakhe. Ngizothi sisi wami uzozakhela umuzi wakho kaMhlongo futhi uwena ophinde uyidilizele. Ngiyakubongela mfowethu. Njengamanje ukufonelana kwami ntambama nawe pheli phambili straight. UJesu walifela. Abangani bathande kodwa ungathembi noyedwa. Yima ezwini lokuthi mina ngiganile, mina ngizokwakha, wena ngoba uze lapha ekhaya uzokwakha. Le ndaba yokungena emshadweni ngoba kwesinye isikhathi sesiqale ngokufunda lapha ugcina ngakho ukufunda ufunda usuphakathi le ndlela ke usungene kuyona usazofunda kuyafundwa lana ufunda usuku nosuku. Into okufanele nje ke uyikhulekele ukuthi umazi uNkulunkulu. Amen. Zodwa ke njengoba usungenile umshado muhle futhi umshado mnandi, isipho nje esivela kuNkulunkulu, i-achievement kodwa esustainwa ukuthi wesabe uNkulunkulu. Haleluya. Hey baba sisemshadweni kaZodwa. Cha, Zodwa wakwamhlongo lo. Hayi lo wabantu. Ngifuna ukuthi indodana kahle isikhathi. Umshado lo sungene kuwo, umshado wakho angeke ufane nomunye umuntu. Angeke ufane noka bhuti wami ubhuti David osesenkosini. Angeke ufane nobaba omncane wakho umhlobo. Mswele namhlanje kodwa sizokhanda umndeni owodwa. Mhlawumbe ukhona kodwa umuntu. Angikamboni. Zikhona iy'nsizwa. Zikhona iy'nsizwa. Oh, akakamboni umuntu. Kanti-ke nami vele ngakalokhuzana ngakalokhu. I got this message for you ndithi I do ngiyavuma ah Dala ndilindile nhliziyo yami yonke. I got this message for you ndithi I do ngiyavuma ah I do ngiyavuma I do ngiyavuma ah I do ngiyavuma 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 Ngibonga sesikhathi namhlanje sithandana nomacebo sithi isikhathi besithandana adinge 15 years ngokusisi. Ngenxa kaNkulunkulu usazosihlenga esivikele kukho konke ngoba indlela yinto engisazoyihamba nabo abantu bamhlophe. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge nakubantu bakaCele bangithwalile kuze kufike la kakhulu, abantu bakaMsweli ekhaya komala abangikhulise khona. Ngibonga kakhulu impatho engiphathile abangiphathe ngayo kwaMsweli, bangangiveza lokho ukuthi ngiyingane yasekhaya koma engafika nje, bangiphatha kahle sahloniphana noma. Ningibongele kakhulu kuma uma ungifundisile wangikhulisa ukuthi odadewethu bo bonke abantu engiphila nabo, hhayi ukuthi laba engizalwa nabo kuphela ekhaya. Ngibonge nodadewethu abafikile la basemsebenzini, ngibabonile nabafowethu. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu kwande ebabusise bonke. Angithi andibonanga lesangene elozokwenza nje.